Asikubingelele uPastor Winning. Ukube nofanele ukuthi ke le number umuzoyithatha uyisebenzise musu kuloku uyisebenzisa ukungifonela insuku zonke. Yabo? Fona ngoba usubuya kwi-channel ukuzobheka amaphupho wangalithola bese ngifonela. Yabo? 2 ungakujabulela ukukhuluma nami while you're on support channel. Loku phela kukhomba selfish. Yabo? Abantu abaningi bayangifonela nabayivakashela i-channel. Ubona ngani ngokuthi umuntu elokhu engibuza kancane phela usuku uyafona. Enobuza nezinto esesiyiphendulile la. So lokusho ake yabo. Ufuna kusongo 9 ya5 ntambama Monday to Friday kuphela on WhatsApp yabo. Itomele ngayimen. What does it mean to see your enemy dead in a dream? Upubisitha's feel. Upubisitha's shonile. Nake singakusho. Umuntu angalibheka ngokwesintu. Abantu basithanda isintu. Uyibheka ngokwesintu. So 1 ngokwesintu mawuphupa isitha. Ngoba uPaul Hluma sishonile. Ngoba lokho kuzobe khomba ukuthi ngenze ukhoyisa lo muntu uzodlula emhlabeni okungaba ngenxa yokuthi usephela isikhathi sokuphila noma impindiselo yezitshalo zakho ezimshayayo okanye ngenxa yempinda mawungukuthi wena usanda kuyisebenzisa ngoba umunye lephupho lingafika vele kunamakhatha wahlanganisile impinda nani bizelandela iphupho. Omunye ngabe ngoba mhlawumbe izitshalo zakhe lezi eyilwayo siyamlwela noma nje indoda bese kuphela isikhathi bese ihamba. 2 ngokwenkolo uma ngenze uphupha isitha uPaul Hluma sishonile ngoba kungasho ukuthi ngenzeka ukhoyisa ukuthi usuphendule umkhuleko wakho lo muntu uzonqothwa noma usenqothiwe seyiphele futhi nezinsuku zakhe zokuphila uzoshona kungekudala. Ngenze ukuthi kade ukhuleka noma kade ubamba isizilo ukuzilila lo muntu akanqotshwe. Yabo ukhala kuNkulunkulu so selalandela lephupho leli shuthi kuyoba kuwuphendula kwale mkhuleko. Amahubo 99 or Mahubo 92 verse 9 ngoba bheka izitha zakho uJehova bheka izitha zakho ziyakubhupha bonke abenza ukubi bayokuhlakaza. Deuteronomy 28 verse 7 uJehova uyakwenza ukuba izitha zakho ezivukelayo zibulawe phambi kwakho. Ziyakuhlasela ngandlelanye sikubalekele ngezindlela ezisikhombisa. Number 3 ngiyenzeka kodwa uma uphupha isitha kuba uPaul Hluma sishonile ngoba lokho sekukhombisa ngenzeka ukhoyisa lo muntu usunqotshiwe futhi usephelelwa amandla ngakho ke ngeke sakwazi ukuqhubeka ekuhluphe eqhubeka ekukhathaze noma eqhubeka ekukhaphele okanye akahle. Usenqotshiwe nje usokwazi ukumthena lamandla. Ngiyabona imithi yakhe siphuphile. Number 4 omunye angayibheka nje kwesinye isikhathi uma uphupha isitha kuba uPaul ube masishonile ngoba lokho sokusho ukuthi ngenzeka lo muntu uyakhoyisa ukuthi usazophila kumele umqaphele ngoba uzophila isikhathi eside futhi uzoloku ekuhlupha. Yabo le izo apply kubantu ngabaphupha izinto ezi-opposite where umuphupha umuntu eshonile kusho ukuthi usazophila. Umuphupha eshonile kwabanye sokhomba ukuthi usazophila lo muntu esalisile. Ngiyabona. Siyabonga.